Uyingenza wethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami nguMsizi aka nguSowat. Ngoba uqala ngale kule channel qinisekisa ucinzele usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel. Sekuvele indaba zokuthi izolo odubuleke wabulala udriver wo-Bolt noma-ke we-Bolt ngo-4 bullet useboshiwe kuthiwa kubanjwe lapha eJabulani ke hostel. Lesi sigameko senzeke ke izolo ke eHippo lo wesilisa ke udubule wabulala ke udriver weBolt ngo-4 bullet ke waseyadlula ke emhlabeni. Kanti kuvele nokuthi lo mbulali noma ke lona ke udubule udriver weBolt ungwase Mozambique utholakale lapha ke eJabulani hostel. Ekseni ngifisa ukuthi ngizovula lakho nombono ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba. Hlangana lapha e-comment section ngizwe ukuthi wena ucabanga ngathi noma ke ababukeli baphola kanje ey'nkundleni zokuxhumana ngalolu daba, nangomuthi abahambe ke laba bazosiqeda noma ke bazosiqeda isitro. Uhulumeni akayinakile indaba yabo, siyaphela ke kancane kancane. Nangomuthi ke bayasiqeda kodwa ke kulungile ngoba ke uhulumeni wethu uvumile ungakubona. Mina ngizofisa ukuthi ngizovula lakho nombono ukuthi wena cabangani ke ngalolu daba. Hlangana lapha kwi-comment section.